Verse chapter number 2 athi uniphilisile nani enanifile ngenxa yezono neziphambeko zethu ngoba ukusuka kuNkulunkulu ufa udanse ethaveni udanse isipokwe ngenxa ukuthi ukusuka kuNkulunkulu. I think I love that. Kuthi angiyiphushe angiyiphushe khona lapho because sihlala nabantu bafile sikhonza nabo befile basilide kuyindumiso befile, you know, banikele abanye banikele namamiliyoni kodwa bawanikele befile. Ayikho into ebuhlungu njengokusonta ungazani noNkulunkulu. Hallelujah. So siyambonga uNkulunkulu. Thank you so much. Thank you so much. Singamshayela kodwa uNkulunkulu ezandla.